i-album ukuyibamba kwami obviously mayiphuma izoba ne-hit yabo noma nama-hit lawo ma-hit uzophoqa ukuthi ahlukanise unyaka. Hello everyone, hope right sokulakho luhamba kahle. Abalandeli ke bamthandeni ke bahlezi einkundleni zokuxhumana bethi Mthandeni ukhipha nini? Khipha Mthandeni silinde ingoma. Usechazileke uMthandeni ukuthi yindaba engafuni ukukhipha ingoma noma i-album. Mengizokukhela phezulu nje uthi akafuni ukukhipha i-album yakhe ngoba uzohlukanisa unyaka kanti ubeseshilo ukuthi uMafikizolo ozohlukanisa unyaka. Ashona khona ke ngingakulela isikhathi sakho ngoba uyazi ukuthi angithanda ukudlela isikhathi sakho. Uyozizwela wena uMthandeni ezichazela yena ngomlomo wakhe. Ashona khona ke. Cela usiphucuze le-album qawe sekulethi manje uyakuphelile qawe. No ways mngani wami kodwa okubalekile nge-album ngoba uchaza lento kaMafikizolo kangadlali ngayo. Ngangikhuluma nje impela iqiniso lisuke ejulweni inhliziyo yami. Mina ngoba ngisho ngithi emva kweminyaka ethile umculo ngizowuyeka ngidile nezinye izinto neminye imkhakha ngoba izwe lipetukile nje linje uyabo. Ngifuna ukuthi ngifike lapha ngihloniphekile kunesithunzi ngubaba wakwaMthandeni uyabo wakaManqele. So i-album ukuyibamba kwami obviously mayiphuma izoba ne-hit yabo noma nama-hit lawo ma-hit uzophoqa ukuthi ahlukanise unyaka. Kukhona uMafikizolo khona sekukhona ubani abathi safikayo khona uLimit khona uSminoff khona oduma kahle yabo. So manje bekufanele beshaya unyaka manje sekhona nami lapha yabona. Angifuni nje lesicwacwa nezinengenenga ngikwazi nanokuchaza futhi akunanhliziyo nje futhi ke yabo. So ngibona ukuthi hayi ukhoza limemezele sheshisa bese ngithethe le-album ngoba nje ukhozi limemezele nje top 10 bese mina ngikhipha i-album bazoyishola bona abantu ukuthi eish bese ushaya unyaka but mina angomele unyaka ngoba ngisuthi ngawuhlukanisa kamnandi kanjani nje uyabona. So yilokho nje bafuna. Okay ke everyone, nimzwileke uMthandeni ke echaza ukuthi yindaba ke engafuni ukukhipha i-album yakhe manje uthi ulinde ukuthi ukhozi lumemezele i-top 10 ukuze naye ezokwazi ukuthi akhiphe i-album yakhe ngoba use right ngokuthi ahlukanise unyaka. Akafuni ukuhlukanisa unyaka. uMafikizolo fanele ahlukanisa unyaka. But anyways ke siyivala la i-video namhlanje sibeka ungqi. I really hope you enjoyed the video. If you enjoyed ngiyacela ukuthi usmash lo like button uphinde usmash nalo subscribe button and mina ke I will see you in the next video. Bye.